Sanibonani, ngiyethemba ukuthi niyaphila. So sinabantu lana abathanda ukukhuleka kodwa manje abakwazi ukukhuleka, noma umuntu akaze akhuleke. Nomunye ukhulekela ngaphakathi. Sinabo-ke baningi abathanda ukukhuleka ngaphakathi. Umuntu athi hhayi, uma ngikhuleke ngaphakathi ngilele embhedeni, uNkulunkulu uzongizwa, idlozi lizongizwa, nami izinto zami zizokhanya. Amen. Nawe uyayizwa-ke leyo. Nayo iyazichaza ukuthi cha, uyaganga, yabo. Uyazigangela nje. Awukwehle phansi, uguqe ngedolo, ukhombise inhlonipho edlozini lakho ukuthi njengoba ngizozikhulekela noma ngizokhulekela umuntu, ayisheshe izwakale ngoba ngishiye konke, ngashiya ubuthongo, ngashiya ukukhathazeka, ngashiya iy'nkinga, kepha ngacela umusa kuNkulunkulu ukuthi ngizwakale. So awuzinikele nje kwabangasekho, uphile nje impilo ehlanzekileyo. Uthi uma ukhulekela idlozi likuzwe, nawe uzwe ukuthi uma ulala uphinde uphuphe lithi mntana ngikuzwile, ngizokwenzela lento oyifisayo. Ngobani? Uguqile, washiya zonke izinto, nokade ubhizi nakho washiya phansi ngoba isikhathi sa-12 kufanele ukhuleke. U-6 ntambama, u-6 ekuseni, washiya ubuthongo, waze ukhuleka. Kunento eyisibusiso engase ikuvelele, noma ngabe yini engase iqhamuke ngaleso sikhathi, noma ekupheleni kosuku, noma kulelo sonto lelo, ngoba ukhulekile, wazinikela, wacela uNkulunkulu, waba neqiniso. Ukhulume ngazi ukhuluma nomngani wakho. Njengoba senihleba nje ukuthi Nkosi, nakho ngisenkingeni, awungizame phela ngezinto ey'ncane, uyabona? Khulume ngathi ukhuluma ngomngani wakho ngoba phela yena umuntu kumele sixhumane naye. Ziningi izinto manje ezithi mesiy'bheka, kodwa mase uyayibheka inkinga wena, uyabo? Uyazi ukuthi unengane iyahamba emhlabeni noma kwaba yi-miscarriage or i-abortion or whatever, kodwa manje ibuye lemicabango. Awuzame nje ukuthi obise ingane la ikhona, ukhuleke, ukuyisimisele nje isibane esiphinki nesimhlophe, uhlanganise ukukhanya, ucele namhlanje uba kubantu abadala ukuthi nje icela into ethelelo noma ngicela ini, uxhumane nabangasekho. Konke lokho kuyishiya isibusiso, nengane ihleke ijabule lapho ikhona, nayo ikuvikele, ibe la ukhona. Ziningi izinto njengamanje othi uma uzibheka, kodwa lento inkinga isemuva. Ayikho lawo into osuke uyibona njengamanje, kodwa kube ngazi manje izitha ziyavuka. Zivukiswa yini manje? Kunezinto ezisemumva okholiswa zona mihla namalanga ongazinaki, uyabona? Kuningi, unikezwa izinto awubongi. Awukubonge nje idlozi lakho ukuthi likusindise engozini yemoto. Ukucele nje edlozini impilo futhi iqhubeke yande. Izitha nje ziphoxeke. Konke nje lokho kuningi nje manje ukuthi so singabantwana baNkulunkulu emhlabeni, asiyeholi la, siyahola uye. Uyena oyaziyo impilo yethu nokuphetha kwayo. So ayithi iphethe nezinto ezinhle ozenzile emhlabeni, walungisa futhi lapho wone khona, ngoba phela emhlabeni phela siyona. Silahla ngisho iy'ngane zethu singazinaki. Uyabona, kume nje, awukwenzi into enjalo, kuquke nje ushintshe. Insizwa, ngiyazazi insizwa azizwani nokukhuleka, uyabona? Kodwa athi hhayi ukhona umama uzongikhulekela. Owakho lo muzi, yikhaya leli lakho, limi ngawe. Awuguqe nawe nje, uzwakale njengendoda, namakhehla ajabule ukuthi hawu wenze njani, uyabona? Bese bayajabula benzani, bashiye ngesibusiso. Kuningi nje manje kumele sikushintshe, siguquke, senze nemizindo zabantu abadala. Uyazi ukuthi idlozi lakho liyakucela ukuthi awungenzeli ukuthi nami ngizokunika, uyabo? Kuningi nje esimele yabo. Uma uzokhuleka ngempela, guqa phansi, ulayise izibani zakho, ubeke ingilazi yamanzi, ubeke imali emhlophe. Kule mali emhlophe uqala ngabantu abadala, uyabakhanyisela, ukhanyisela abazali bakho uma ukuthi besaphila, abaphili uyabakhanyisela, bayaphila noma abaphili uyabakhanyisela. Ukhanyisele izingane zakho ey'philayo nengaphili, bokuthi awunayo usikhanyisela wena. Bese uyabacelela lapho ibe khona indlela, abaphilayo baqhubeke baphile kahle, bazwane, engabi khona ingxabano yasekhaya, zonke izinto ey'njalo nje kwenzeke. So ngiyacela nje ukuthi umuntu azame ukukhuleka, akhuleke ngalesi sigaba lesi. Ukwazi ukuthi uma uzokhuleka ukubize nje amadlozi ngey'thakazelo zawo, ney'bongo zasekhaya abangasekho, ubakhulekele ngey'bongo zabo, usho nje izithakazelo zabo, ubathakazelele. Bese uyabacelela lapho bekhona, bakunikeze amandla. Njengoba umntwana ombathisiwe kona makubonakale. Kuningi njengamanje kumele kwenzeke. So ukukhuleka nje, angeke abantu bebekhuleka nje manje bayabalisa, ya. Anginalutho abantu abadala, kunzima, kwenzeki lutho, kunje.
uyabona, kwenzeke ngime endaweni eyodwa, imali anginayo, ngicela imali kunje. Abazali bangishiya, kwenze lutho kunzima, iy'ngane zami ziyahlupheka, abantu abadala. Yabona, idlozi seliyaliyazi lento, uNkulunkulu uyayazi lento. Wena uyini oza nayo ushintsho nje namhlanje ezokwenza ukuthi abantu abadala babo. Ukusho nje abantu abadala namhlanje ngiye ngaya entabeni. Ngiyathemba ukuthi umkhuleko wami nje kade ngiye entabeni nje uzwakele. Ngiye ngaya emanzini, ngiyacela ukugezeka kwami mhlawumbe kube khona ukushintsha noma amandla angenile. Bekuthi akhona ngicela Nkosi babonakale ngoba ukuze nezinto ezishintshayo ungahlezi ubalisa. Awubanje nje abantu abadala ukuthi hayi ngithenge imoto la ekhaya, bonke abantu bazokwazi ukuthi bakhosela befuna ukuya khona, zonke into ey'njalo. So zama nje ukuza nezinto ezishintsha, ukuba ukhombise abantu abadala ukuthi hayi bo, cha ngike ngakhuthala leli sonto, ngenza 1 2 3 4. Manje iqhubekeni nginikeza inkuthalo kuko konke. So nje ukukhuleka nje okwasemsamo nje kuyahlonishwa kakhulu, awukhuluma uzwakale. Ususe nje stress konke. Uyayine-relationship isayintsha, ayingabi semqondweni idlozi lize lingazi lo muntu kahle. Uthanda thina nomthandayo umuntu wakhe ngoba manje asazi manje ukuthi kwenzakalani. Awukhiphe nje into eseceleni uzobe uyibone, unake la unake khona, ukufunde nje izwi eliguqula idlozi noma kulaba abantu babekholwa kudala ukuthi uma ufunda izwi lishintshe umuntu. Ngiyazi khona abangakholelwa eBhayibhelini, khona abakholelwayo, kodwa ngenxa yokuthi uNkulunkulu yonke into ayidala emhlabeni uyazi ukuthi iyobe khona. So ngike ngibone abantu bayaxoxa, okay fine, but funda nje iBhayibheli ngoba phela iBhayibheli liyamakha umuntu, liguqula umuntu okade eyilele emgaqweni, kodwa ngenxa yokuthi sengena enkonzweni ajike umuntu abe ukukhanya. So leyo nto leyo akuyona into engathi mhlawumbe usuyigxeka ngaleyo ndlela, kodwa imibhalo yakhona isibusiso futhi iyaphilisa umuntu, iyamshintsha umuntu, iyakwazi ukuthombisa unenhliziyo embi uma walifunda izwi noma walalela igospel. Uzame nje ukuye kumakholwane wakho ngobumnyama uphile. So izinto nje ziyashintsha. Ngiyacela nje namhlanje ukuthi uma ukhuleka awuzame ukukhulekela kakhulu into kanjalo, uzobona izinto zakho zizoguquka, impilo izoba lula. Kukhona namhlanje sithi nje kuzokumisa kabi, impilo izoba mhlophe. Zama nje ulungise izinto ezinjalo, konke kuzophakama, impilo izokhanya. Usuke esitheni, usuke abantu abakucindezelayo, undlondlobale, wenze izinto zenzeke. Okungakafiki kuwe namhlanje kuzofika, okungakenzeki kuzokwenzeka, impilo izoba mhlophe. Emakhosi makhulu, haleluya, amen. Yeke uyasho uNkulunkulu ukuthi ufisani, ungathi ngicela imoto, uzokunikeza noma yiphi imoto esemhlabeni. Sozivele uthole nje noma yiphi imoto, ngisho edlozini lakho iba specific. Ngicela imoto mhlawumbe iToyota emhlophe, ngicela umuntu wesilisa ozongiphatha kahle, ohlonipha ekhaya, ozohlonipha nasekhaya lapho khona, ozokwazi ukuhlonipha ngisho iy'ngane zami, kwamina uqobo lwami. Unomuntu wesifazane kanjalo kanjalo, uyakhuluma, uba specific uma ukhuleka. Ufunani? Ufuna muphi umsebenzi? Musa-ke wena-ke sekuqhamuka umsebenzi, uthe ucela umsebenzi wase-ofisi, kodwa sekuqhamuka umsebenzi wakephi ukushalela lapha emgaqweni, bese uthi hayi uwona-ke lo uNkulunkulu engike wona. Awuzange uzocela umsebenzi, ulinde uzuthole, uyabona. Kodwa ngisho uthi uyazi ukuthi ufunani, uthi hayi ngiyancika, uthi uncika laphaya uvele uhlukumezeke. Iyona vele akuyona into owayikhulekela. Usathane uzoqhamuka into eseceleni, kumele wazi ukuthi nje ube awuzelaleli ukuthi umuntu uthini. So uzokunika into ecishe ifane nayo kodwa engayona. uNkulunkulu uzokunika into eyona ngqo, nansi wayicela. Ingakuthi umlomo uyadala, ayikazi yadala into eseceleni, idala into eyiyona. So into oyicelile ilinde, uyibone ukuthi hayi angizange ngize ngikhulekele le, yona icishe ifane kodwa akuyona. Ungayibambi ngoba wayibamba uzoshayeka. Yingakho abantu besebenza la bengafuni khona, kodwa umuntu wakhulekela umsebenzi futhi azange abe specific ukuthi umuphi. uNkulunkulu uzomnika noma umuphi, idlozi izoletha noma umuphi ngoba lazi ukuthi imali. Manje-ke amadlozi-ke akudala aphakama kuwena, azi ukuthi nje mekuthi khona isinkwa nje kuphelile. Awuzange usho ukuthi sekunamaphepha kunje uyachaza nje edlozini, li-understand ukuthi empilweni kuyaphilwa futhi konke kumele kwenzenjani, kugcine kuhlangene. Izona zonke izinto kumele sibe specific ngakho. Nkosi ngicela nje ungamukeli ukudla nje noma ikuphi ukudla, ngingamukeli noma ikuphi ukudla. Kuvele nje kufike umuntu nje olethe ozokuphakela iplate nesaladi, aphake laphaya, apheke mhlawumbe ujeqe noma aphathe ezinye. Uyasho ukuthi lezi zinto ngikhulekela izinto ekanje, kodwa manje kuyizinto eziwu-2. Kusho kahle le nto kahle ngiyayidla, uyabo. Zonke izinto ekanjalo kufanele ukwazi ukubheka ukuthi lokhu angikaze ngakukhulekela, angimele ngikuvumele. So nje amukelani izinto eniy'khulekelile, nibe specific menikhuleka ukuthi ufuna imoto enjani, embala enjani, inhlobo yemoto oyidingayo. Ube specific uNkulunkulu uzokunika le nto
oyifisayo. Cela namandla, amandla okwenzani? Okulapha abantu abaney'nyawo, abanjani, abangaboni babone, abangahambi bahambe. Uba specific, ungavesi Nkosi ngicela amandla okulapha. Okulapha ini? Okulapha kanjani? Konke nje lokho kufanele ube specific. Ngiyacela-ke ekhaya ukuthi awuyinake le ndlela yedlozi. Idlozi liyakhanya, isithunywa siyakhanya, uNkulunkulu uyaphakama kuthina sonke futhi uyathanda ukulalela. Hlezi elindele izinto ezinhle noma into esofisa ukuyisho ekhaya ngawe, akwazi ukuthi kusiphi isigaba. Uyabona? Ukukhetha yena noma ukhethe imimoya ebumnyama ngapha emhlabeni. Kufanele ukwazi ukucacisa into enjalo. Nawe uzikhombise phela kuyena ukuthi wena ngikhetha wena ngoqobo lwami, nangomzimba wami, nangenhliziyo yami, nangako konke okwami. Konke nje lokho.